Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 7 minutes before 6. Lesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekseni ngivumele ngikhulume nawe ivesi elilodwa kuphela. Incwadi ka 1 Peter chapter 5 verse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu Jesu senihluphekile isikhashana yena uqobo uyakuniphumelelisa aniqinise anika amandla anisekele. Nanku umyalezo engicela ubambe namhlanje as you are starting your day. Lithi uNkulunkulu womusa wonke owanibizela enkazimulweni yakhe senihluphekile isikhashana nje yena uyakuniphumelelisa uyakunikeza amandla uyakuniqinisa uyakunikhipha. Uthi senihluphekile isikhashana ngamanye amagama inhlupheko esibhekene nazo nezimpi esilwayo ezesikhashana. uNkulunkulu usitshela ukuthi noma ngabe yiluphi usizi noma ngabe yipi impi noma ngabe hlobo lwenhlupheko esulibonayo kodwa olwesikhashana. Mhlambe namhlanje ekseni kunento ekuphatha kabe enhlizweni nekulimazayo emoyeni nento ongazi ukuthi uyophunyuka kanjani kuyo kodwa namhlanje uthi angizokutshela ekseni noma ungakubona kukhulu kangakanani kodwa kwesikhashana noma ungakubona ngathi sekuhlala isikhathi eside empilweni yakho kodwa uthi uNkulunkulu kwesikhashana noma engabonakala ngathi inkinga engekisanxazululeka engathi ngeke usaphuma kodwa kwesikhashana noma ngabe isifo esikubambile odokotela sebeze bakutshela bathi unezinyanga ezimbalwa ukuthi uphile kodwa okwesikhashana it is just for a while. uNkulunkulu esimkhonzayo uthi kukho uzosikhulula ukho uzosinikeza amandla siphume okwesikhashana usakhala lezo inyembezi okwesikhashana izinto singahlangani okwesikhashana umkhuleko wakungakaphendulwa okwesikhashana uyibona unaleso sifo unempo ilwayo. uNkulunkulu usithembisile futhi usiqinisekisile ukuthi after nje isikhashana uzodlula kuzophela ungasheshi ugive up uphosi ithawula uzuyitshela ukuthi uNkulunkulu akekho kwesikhashana uzodlula kuzophela akukho ngingadluli futhi akukho ngapheli asikho isimo esingaxazululeki ayikho inkinga engenaso isisombululo usokwesikhashana usongomzuzwana nje nakuwe koze kulunge nawe uzozuhleke ngelinye ilanga nezimo zakho uNkulunkulu uzoyilungisa usokwesikhashana nje ubhekene leso simo uthi kodwa uzosiqinisa asinikeza amandla bese uzosekela kokusho ukuthi ngamanye amagama sothi siphakathi asinikeza amandla sibonakala siphile ngathi asikho esimeni sibonakala sisebenza ngathi asikho inkinga kanti usinikeza amandla uyasisekela uyasiqinisa. Okwesikhashana sidlula esigodini sethunzi lokufa uNkulunkulu esimkhonzayo uyosinikeza amandla asiholele odwendweni lokunqoba. My name is Pumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.